Babingelela abakithi emantungweni nina bakamzilikazi kaMashobana inhlikinhlikana yenhlinini yebhide elimathetha iqhobozela usigonyela ezwa kumantantisi yasobozela usibeko ezwa kubangwaketsi yamuklamuhla umuhakla ezwa kuba urutsi umlilo wequbula walanguka izinkalo zonkana uthungwe ngamahla wahelwa amazansi uze kwathayiza umncumbatha kakholo wathi yobe wena wasendinaneni ayibamba umthetho wena kaMashobana Ntaba ihlangana abantu behlangana kuhlangene inkabi emnyama nemhlophe iziziba zegwa zabheja zabomvu wamudla luhlaza umalizi kumaqadase wamudla wamfela uhalise kokepteni kumankisimana inkosi kaMashobana leyo inkosi yakithi endinaneni ngethemba nisaphila amantungwa ngikwethu emantungweni namhlanje ngizochaza ngomntanenkosi uMahlahleni umntanenkosi indodana kaMzilikazi kaMashobana indodana yenkosi uMzilikazi kaMashobana uMahlahleni nina besilo wayezalelwe emzini wenkosi uMzilikazi kaMashobana owawubizwa ngokuthi kusemgugudwini umgugudu nina besilo uhlobo lwesihlahla olukhula lube lude impela nina besilo lolo hlobo lwesihlahla luhle kakhulu ekwakheni impahla yokhuni esingabala ingqoko igqiki inkezo izitsha zokhuni kanye nokunye nina bezulu eliphezulu kuthiwa umgugudu ke lowo muthi lowo leso sihlahla leso kusho ukuthi ke zazande kakhulu ezizungeze loyo muzi loyo wase wasemgugudwini owawakhe endaweni yaseNyathi duze nje nemishini yaseNyathi buqamama nedolobho lakwaBulawayo eZimbabwe nina bezulu eliphezulu kwakuthiwa kusemgugudwini ke kulowo muzi lapho kwazalelwa khona umntana enkosi uMahlahleni kaMzilikazi unina wakhe kwakuwuMazondo udadewabo wenyanga uGulukudwana wakwaZondo ebathiyaneni nina bezulu eliphezulu naye ke uMahlahleni kuthiwa wayebuye abe muhle kakhulu lapho ekhubalweni wayelazi impela ikhubalo kodwa wayemuhle kakhulu wayeyiphisi wayemuhle kakhulu ekuzingeleni kuthiwa wayefuye inqwaba yezinja nina besilo inqwaba impela lezinja lezi ezokuzingela nina beqhawe kuthiwa zaziningi impela eziwumhlambi impela umhlambikazi omkhulu lapho emgugudwini kusho ukuthi ke ngenkathi ke inkosi uMzilikazi kaMashobana isikhotheme sekubusa inkosi uLobhengula kuthiwa ke inkosi uLobhengula yakithi kwaBulawayo uMakhobolondo wakithi kwaBulawayo ayizange ke imthandisise umntwana uMahlahleni kangangokuthi yaze yafisa impela nokumphambanisa nemvula kuthiwa ke yazama ikhawu eyimbili eyithumela ke amabutho ayo ukuba aye emgugudwini ayobulala ayosoconga umntana enkosi uMahlahleni kuthiwa ke esikhawini sokuqala kuthiwa bathi befika lapho emzini eduze nomuzi wasemgugudwini kwaqubuka inkungu bagcina bedukile bangabe besawubona umuzi wakithi ukuthi ke ungaphi ukuthi wawungaphi bagcina ke bephindelile ke emuva bayobika enkosini uLobhengula kwaBulawayo esigodlweni sayo sakwaBulawayo yaphinda futhi yalithuma futhi ibutho layo ukuba liyosoconga umntana enkosi Mahlahleni kwenzeka sona leso futhi esasenzeke ngaphambilini kwathi ke isiwombe ke sesithathu kuthiwa ke yathatha ke injomane yayo yona inkosi yahamba kanye nawo amabutho yahamba ndawonye nawo amabutho kuyosoconga umntana enkosi uMahlahleni nina besilo kuthiwa ke kuleso sikhawu leso bawubona ngempela umuzi kaMahlahleni kodwa izinja zakhe zathi ayibadle ibafele izinja zakhe nina besilo babaleka bagcwala inkalo nayo ke inkosi yabaleka ngakubeka kanjalo ngenjomane yayo sezilapho izinja zikamntanenkosi uMahlahleni zithi ayibadle zibafele yona inkosi namabutho ayo wasinda ke kanjalo ke umntwana ke uMahlahleni kuthiwa wakhula ke impela waze ke wayidlulela emhlabeni engasocongwanga unina wakhe kwakuwuMazondo udadewabo wenyanga uGulukudwana uGulukudwana lona kwakuyinsizwa yasebathiyaneni kwaZondo yabeke inyanga ingenye ke yenyanga ezinkulu nina besilo zenkosi uMzilikazi inkosi yakithi endinaneni iyona ke yayichela impi yenkosi uMzilikazi kaMashobana uma ngabe yayiya yayiphuma ke iyolwa nina besilo inyanga uGulukudwana Aphile amaNtungwa, baphile abakaDonda weziba, ukekela kaNgobe ongelaka ongenalo ulaka emntwini, ulaka lwakhe uncishana, usonani esingoni lutho kwemhlambi yenyamazana, uDonda lowo. Aphile amaNtungwa, nina bakaBheje weguma, ubhacabhaca lwabentungwa, inkomo enye igijima kweyikamavimbela, uBheje loyo nina besilo inkosi yakithi etsheni. Niphile emaNtungwa.